Awu, ake ngibingelele enhla nasezansi kwezulukazi likaMthaniya. Ngiyanibingelela nina besilo. Emini yanamhlanjena inhlamvu yelanga isiphakeme, ngiphumile ngisemahlathini ngizofuna imithi yokuphilisa isizwe sikaPhunga noMageba. Namhlanjena-ke ngithi ake nginibonise-ke nina besilo umnungu Mabele, uMabele Ntombi. Igama lalo muthi-ke lo sosayensi noma-ke ngithi nje elesilathini Xanthoxylum caphense. Lo muthi-ke nina besilo wenzani na? Lo muthi uhlabahlosile kakhulu esimeni esemfuyo, ngoba phela lo muthi uyangena ezikweni lemfuyo. Lo muthi wenza okuningi okuhlabahlosile ngokwemfuyo. Lo muthi-ke uyasiza kakhulu futhi phela nakobaba phela Nkosi yami, uma ngabe ithuluzi lingasasebenzi kahle, ungaze udibike umuzi wobabamkhulu. Uthatha impande yalo muthi uyibilise wenze imbiza, sewungawufaka kuBangalala, sewungafaka kuQonsi. Uma ngabe ufuna ukuthi kube mnandi kakhulu phela nasekamereni, ungawufaka-ke nomankunkunku bese uthi fahla nomlomo omnandi kancane. Lo muthi awugcini lapho nje kuphela, noma ufuna ukugeza igazi, thatha impande yakhona nje uyithake neminye imithi yokuphalaza uphalaze, nasey'mbizeni nje eyokuklina igazi. Lo muthi uyakwazi ukuthi usebenze kakhulu kuleyo ndawo. Lo muthi wenza okuningi kakhulu okuhlabahlosile esimeni somoya, ngoba ngisho nedlozi imbala uyakwazi ukuthi lo muthi uligeze. Kodwa-ke lapho usebenza kahle uma ngabe uthakwe neminye imithi. Ake ngiyibambe khona lapho-ke nina besilo, kusewuyena omkhulu ubeka enyakatho ongacela obona ngoba nakhu esephiwa. Ngiyathokoza.